Suzan nje, mina ngithi uSuzan wayazi indaba yokuthi uNjabulo ubulala ubaba ka-Azwindini. Uzobona ukuthi indaba ngisho njalo ekugcineni. Hhayi, afike-ke u-Azwindini mfethu bathi besakhuluma ulo uNjabulo adubule u-Azwindini kodwa angashoni, adubule-ke nje ehlombe kancane. UNjabulo indlela anganandaba ngayo lapho mfethu lo muntu amdubulayo useduze koSuzan. What if bekudubule kuSuzan noma kulimala ingane? UNjabulo shame la mina nje ngiwuSuzan la engangizobona khona ukuthi it's chai my guy. Hayibo mfethu, it's chai hayibo. What if bekudubuleka mina nje bese eduze kwakhe kanje? Ya, akangidubulanga impela kodwa what if bengidubuleka? Hayibo. Futhi ubemkude, hhayi ngisho ukuthi udubule eseduze, ubemele kude. What if ibidubuleka? Hayibo Suzan.